Sanibona ababukeli emakhaya, siyathemba ukuthi niyaphila. Namhlanje sizofuna ukuxoxa nenkabi ukuthi sazi ukuthi yini inkabi, inkabi isebenza kanjani, inkabi yenzani uma mhlambe ithole itoho, siyazi ukuthi ihola malini, kuba njani uma isikwenzile, abantu abanjani ethunyelwa kubona, nanokuthi nje bafethu impilo yobukabi iphilwa kanjani, sazi futhi nokuthi yini ebalindela ukuthi benze njalo, abazisoli yini na. So iyona mbuzo le esizolibele siyibuza uma kuhamba isikhathi, because siyafisa ukwazi ukuthi ukuba inkabi kunjani. So ngigcine ngikwazile ukuthi ngithole umuntu engizokwazi ukuthi ngi-interviewe, kodwa noma singeke-ke sikwazi ukumveza because sizama ukuthi sivikele isithunzi sakhe. So ngiyacela nje mlandeli ukuthi uma ufika kuleli page lami ufike uchofe ulike kwivideo, uchofe usubscribe, bese uthinta i-notification button ezizokusiza ukuthi mengiphinda futhi ngidedele enye ivideo ukwazi ukuthi uhlale unotifyekile ngaso sonke isikhathi. So ngiyacela ukuthi uma ufika nje kuleli page uthinte usubscribe, uthinte ulike, then bese uyakhomenta uvo lwakho ngenkabi nokuthi ubona ukuthi inkabi kusuke kuyiphutha lakhe yini umuntu ukuthi abe inkabi, noma usuke ephoqa isimo njengoba sazi ukuthi le South Africa isimo siyabheda, amathuba emisebenzi abonakali, kodwa noma singeke sazi ukuthi bona bakuthatha njengamathuba emisebenzi noma lento isiphila ngaphansi kubona. Namhlanje simenye omunye wabafowethu owayeyinkabi, owayehlala ehostela engeke ngikwazi ukulidalula, kodwa nje ngizothanda ukuthi ngithathe leli thuba ngithi mfowethu unjani, uyaphila? Ngabe uzizwa unjani ukuthi sikulethile kulolu hlelo, nokuthi nje mfowethu ngiyazi ngeke ukwazi ukuthi udalule igama lakho nokuthi ubani, kodwa nje mfowethu ngithanda nje ukubingelela mfowethu. Ngizothanda nje ukubingelela kubabukeli emakhaya, ngiphinde wonke amabhinca, ngizothanda ukubingelela kubona bonke mfowethu. Senizwele-ke balaleli ukuthi uyayibingelela inkabi. Ngizocela simbize ngenkabi because ngeke sikwazi ukudalula igama lakhe umfowethu. Mhlawumbe mfowethu angiqale nje ukubuza ukuthi ubukabi buyini, futhi uqale nini, nanokuthi obani abantu abajwayele mhlawumbe ukuqasha inkabi, njengoba sazi ukuthi abalaleli emakhaya bayafisa ukwazi. Futhi ya nje ngicela nje mhlawumbe sike siqale lapho ukuthi yini ubukabi ngokwakho, nanokuthi uqale nini, nanokuthi obani abajwayele ukuqasha kakhulu inkabi mfowethu. Mfowethu, mhlawumbe ngingaqala nje ngokusho ukuthi ukuba inkabi ngicathi abantu abaningi bayakwazi e-South Africa mfowethu. Ukuba inkabi ukuthunywa noma khandwa umuntu uhambe uyobulala umuntu osehluphile noma oyohlupho, ikakhulukazi mhlawumbe kwizebhizinisi, umuntu ebangisana naye kwizebhizinisi, noma umuntu nje mhlawumbe ethunywe kuzoba ney'nkinga zemali. Njengoba sazi ukuthi mfowethu amapolisi ayaphuma, abantu babulelana ngenxa yamapholisi mfowethu. Ngingathi wena mfowethu, uqala kwami le ndlela ngayiqala mfowethu, ngicathi nje ngangiseneminyaka emincane kakhulu, because ngicathi ngangilapho ku-20 mfowethu, and ngiqala lento ngangisemncane ngisayintwana, because nami ngangibonela ukuthi ngidinga imali, and iyona ndlela le ngangizozama ukuletha isinkwa etafuleni, yize noma ngazi ukuthi isinkwa segazi, isinkwa esingalungile, kodwa kwabakhona lokhu ukuthi nami ingane ilambile ekhaya, kumele ngibuye nento. Abantu mfowethu engathi ibona abajwayele ukusiqasha ilaba bemboni yamaphilisi mfowethu, bona mfowethu abantu okuyibona mfowethu abajwayele ukusidinga kulo msebenzi, ngoba kusuke kubangwa izimpi zamakhumbi
Yize noma sekwancipha-ke manje mfowethu lezi zinto ngoba abantu sekuba nokuthula kodwa kuyaba khona ukuthi nje siqashwe siyaqashwa kakhulu mhlawumbe abanye kusuke kuyizinto zamapholisi bezophuma amapholisi mfowethu siyabe siqashwe nalapho ukuthi umuntu mhlawumbe ethatha umshwalense kumele siyombulala lezo zinto nje mfowethu kodwa nje bekujwayele ukuba kakhulukazi ilabantu bamakhumbi mfowethu. Hayi cha ngicathi umlaleli uyezwa lapho ekhaya ukuthi ilabantu bamakhumbi mhlawumbe mfowethu angazi mhlawumbe umuntu noma sike sithi itoho lokuqala owalithola lokuthi mhlawumbe uyosebenza umuntu mhlawumbe ngingabuza ngithi mhlawumbe walithola wawuyobulala bani kwakunjani kwabanjani ukwenzile nanokuthi mhlawumbe isamba kwaba imalini nje yonke lonto mfowethu mhlawumbe masingabuza lapho mfowethu umuntu nje wokuqala noma ngithi nje itoho lami lokuqala ukuqala ngingasho ukuthi kwakungelula mfowethu ngoba lento ishaya phakathi ingakho sike sizama ukuthi before manje siyenze lento siqale nathi siyiqiniso ngokwethu okunye mfowethu eyikwabanzima mfowethu and ngiyakhumbula nje umuntu ukuqala kwakuwusomabhizinisi kwakubangwa lezi zinto lezi zey'nkontileka mfowethu njengoba sazi ukuthi kunemkhakha ey'nkontileka nje kwakuwumuntu nje owayenemali nje okumele siyomkhipha ngoba ngicabangwa zona lezi zinto zey'nkontileka ngingasho ngomfowethu ukuthi ikhanda mina ngisaqala sisaqala nje ikhanda laba u-50,000 iy'nkulungwane leyo mali nje ngayicela nje ukuba ikhokhwe bese nami ngibone umsebenzi cause ngiyakhumbula nje ukuba kwakuwusomabhizinisi impela ngoba wayewudlelile nangomzimba wawubona ukuthi cha inkunzi nje wawubona ukuthi hayi inemali kodwa nje imali eyayikhishiwe nje kwaba uwona u-50,000 kwaphuma ikhanda ukuthi amele ngiyosebenza kwakubona ukuthi kuyaphoqa manje inzima lento yabo nje lezi zinto zamakontraka zinzima manje mfowethu ngifisa ukwazi ukuthi imali angithi okay it's fine mhlawumbe usuthenge mfowethu usukhokheliwe imali isingenile mhlawumbe nabalaleli lapha emakhaya mhlawumbe bafisa mfowethu ukwazi ukuthi lokhu nje wazi ngani ukuthi uzobe kuphi ngasiphi isikhathi mhlawumbe ukuthi uzobe laphi ngaphela labantu mfowethu mhlawumbe nabalaleli emakhaya bazovumelana nami ukuthi labantu akulula ukuthi ubathole ngoba siyazi ukuthi bayagadwa and labantu bayawudla umuthi inkeshe bayidla ngiyazi nawe mfowethu ukuthi usuke uyidlile yakhe inkeshe mhlawumbe angibuza ukuthi usuke wazi ngani ukuthi ulaphi wena icebo lakho ulenza kanjani noma vele kusuke kukhona abantu abangaphakathi osukusebenzisana nabo mfowethu mfowethu leyo information mfowethu isuke ivele isikhona ngiyakhumbula nje njengoba ngishilo ukuthi ngowamathenga sasesivele sisitshene ukuthi uzobe kwakhe kuyiliphi ikamero uzobe kuyiliphi igumbi lapha endlini yakhe so ngangisengazi ngoba vele kwakhona omunye owenza i-inside job wayazi ukuthi kuyindlu kukanjani so mina kuba lula ngoba vele ngisuke sengitshene ukuthi ngizomthula la ngasiphi isikhathi lento efana nalabo esijwayele mhlawumbe thothi umuntu sizomqedelela nje ku-public place sisuke sisiyithole information suke sisazi ukuthi siyosebenzelaphi
okwethu nje kusuke sekukwenza umsebenzi ngoba yonke imininingwane mfowethu isuke isikhona kusuke sekulula nje mfowethu. Ya ilowo nje engingakusho ngoba angifuni ukuchaza okuningi ikakhulukazi ngoba sazi ukuthi lento ibukwa abantu public when it's public mfowethu. Mlaleli ngicathu uyayizwela nawe lapho emakhaya. Ngiyacela mlaleli ukuba ungakhohlwa ukuthinta u-like uphinde uthinta u-subscribe njengoba nizwa ukuthi le information noma le mininingwane le umfowethu asixoxela ngayo ukuthi isuke vele isikhishiwe kusuke kunomuntu osuke esebenza ngaphakathi manje mebeyonza umsebenzi sesizwele nje okuningi. Mfowethu mhlambe angeke ngibuze ukuthi mhlambe mase umuntu usumbulele mhlambe uyake wenze njani emva kwalapho uyafona ukuthi umsebenzi usuqedile noma uyakwinyanga ngoba sisizwe abanye bathi bayakwinyanga beyoqina yonke leyo nto ukuze izinto zingamlandeli. Mhlawumbe ukuthi mase usuqedile uyake mhlawumbe wenze njani mfowethu? Mfowethu umuntu osumbulela mfowethu kuyaye kudingakale mfowethu ukuthi uthathe isikhathi nje uphumule emsebenzini ngokuqala lokho mfowethu. Mase futhi usumbulalile uyahamba mfowethu uyakwinyanga yakho mfowethu uyogqirha ngoba siyazi ukuthi abantu banabo vele basuke besebenziswa umuthi mfowethu. Nawe kubalulekile mfowethu ukuthi mase usuyenzile itoho mfowethu uhambe uyogeza uhambe uyobona inyanga yakho ngoba iyona ezokuqinisa iyona vele sukade iqinisile ngoba mfowethu iy'poki ziyalandelana mfowethu. Ungathola nomuntu esekuhlupha ekulibele kubuza ukuthi wamulalelani. Lokhu kuyadingakala mfowethu ukuthi uhambe uyogqirha nawe uqine njengekhambi ngoba lezi zinto lezona mfowethu ziyinkinga ukuthi mawuqeda awuhambi ngoba umoya uyakulandela mfowethu. So nje futhi kuyeke kudingeke nje mfowethu ukuthi uhambe uyoqina nje mfowethu kubiloko nje mfowethu. Manje mfowethu ngifisa ukwazi la mfowethu ukuthi mhlambe bangaki abantu osubabulele nanokuthi ngesikhathi ubabulala bake bethini futhi mhlambe kukhona yini mhlambe ukuyisola kuloko osuke ukwenza nje mfowethu? Mhlambe mfowethu angikubeke nje kanje abantu esengibabulele mhlambe baningi kakhulu mfowethu. Ngeke ngikwazi ukutshela isibalo ngoba baningi kodwa mhlambe ngakuhlambisela nje labo 15 yali ngoba baningi mfowethu. Sengisebenze kakhulu kulo mkhakha mfowethu. Mina mengibulala umuntu angiyisoli nje nakancane ngoba ngiyazi ukuthi mina ngisuke ngithunyiwe ngizokwenza umsebenzi ngizosebenza imali. Okunye nokunye mfowethu akunendaba nje ukuthi kunjani mfowethu. Mina ngizela imali emhlabeni nje igama ngelishaya umuntu ngiyambulala nje futhi anginandaba nje mfowethu ngoba naye usuke enemali nami ngisuke ngiphanda naye usuke ephanda side lakhe nalo ngithumile nawe usuke ephanda. So nje mfowethu vele ukufa kusuke kade kuzomfikela mina anginandaba nje bengibulala umuntu. Kuba nje yiloko nje mfowethu ukuthi ngiyakubulala and futhi ngenza sure ukuthi ngikushaya ekhanda mfowethu ngoba mengingakushaya ekhanda mfowethu angithembi ngoba ngisuke ngincela kona ukuthi usuke usazobuya. Ngithembi ukuthi usuke usufile. Mina nje into engiyenzayo nje mfowethu ngikushaya ekhanda nje mfowethu. Ngenza isiqiniseko nalo ngiyakushaya nje la ngiyakushaya la nala ngiyakushaya mfowethu ngoba mfowethu mina ngisuke ngingancindi ngisuke ngikhokhelwa mina mfowethu ukuthi ngizokwenza umsebenzi. Futhi mfowethu akukho ukuyisola mfowethu akukho nje futhi ukuyisola. Mhlawumbe ngingasho ngithi ingoba lento kusuke kuyingenxa yemali nami ngisuke ngifuna imali nawe wena vele usuke unayo imali. So uma ngibulala umuntu nje mfowethu angiyisuli futhi ngisuke nginandaba nje mfowethu ngoba vele wonke umuntu mfowethu uzofa mfowethu emhlabeni. Ngingabeka kanjalo nje mfowethu. Ngingayibeka kanjalo mfowethu. Kunzima.
Balaleli ngicabunezwela nani lapha emakhaya kunzima kona lento iyinkinga uma ibeka kanjalo mfowethu kodwa mfowethu siyazi nani ukuthi itoho into esingeke mhlambe nathi siyayigxeka kunzima ngoba vele lento nje ubusho nawe mfowethu nami isuke vele izowenzeka kodwa ngisho ukuthi ngiyahambiselana nayo mfowethu. Balaleli siyacela ukuthi menisakhona nje le page lethu siyacela ukuthi like ni-subscribe njengoba sihleli nenkabi sibuza imibuzo abantu abaningi abafuna ukuyazi ngenkabi. Mhlambe mfowethu mhlambe angazi noma ngizobuza kanjani lo mbuzo ukuthi mhlambe labantu laba mase senibabulele mhlambe akwenzeki yini ukuthi mhlambe bebuye mhlambe bezonihlupha mhlambe ukuthi noma mina akubi nankinga nalo lutho nje mfowethu lutho ababuyi njengoba ngichazile ukuthi ayisihambe siye nje kwinyanga yethu yona esube isisiqinisa isisinika nje umhlahlandlela ababuyi nje mfowethu. Nje futhi angikugcizelele lokhu mina nje ukubulala umuntu nje mfowethu angisenendaba ngiyambulala nje umuntu mina nje benginemali phakathi nge-tricard njengoba nje mfowethu ngichazile ukuthi nje iy'ndawo zami ey'shisayo yizo lezi nalezi nala mina nje kushaye lapho nje mfowethu ngisuke ngiqedile ngisuke sengazi ngiyawusabula nje mfowethu futhi anginendaba nje naloko. Impilo yami impilo engiyiphilayo ngakhokhelwa lokhu mfowethu isinkwa sami ngizwe abantu abaningi bethi imali yegazi mina mfowethu akuyona imali yegazi mfowethu bekushiya abantwana bami nje mfowethu mina ngisuke ngi-right okunye nokunye nje fuse yabo nje mfowethu anginendaba nje naloko. Mina nje mekuyimali nje mfowethu ingene etafuleni iy'ngane zami ey'lala ey'dlile ngiyajabula nje mfowethu laba bathi imali yegazi mfowethu ukwabo umbono wabo ukufa nabo kuyeza kubona futhi mina anginendaba nje mfowethu. Hayi mfowethu siyezwa mfowethu ngeke ngizocela ukuthi sibambe lapho. Babukeli ngiyathemba ukuthi nizwele lapha emakhaya ukuthi ukube inkabi kunjani. Ngiyamuzwa ubhuti izinto ayibalayo ukuthi kusuke kukhokhiwe ikhanda nje yinto esikhokhela imali futhi bona akubi nomthelelo omubi ngaleyo nje ngoba basuke bethunyiwe umsebenzi. Ngizocela ke balaleli ukuba ni like ni subscribe amanye amavideo ngisazwadedela nje iyo nje ivideo kade ngifuna nje ukuthi noma into kade ngifuna niyazi so ngiyacela bafethu ni like ni subscribe amanye amavideo ngisazwadedela ngizokhomenta enye video mhlawumbe abantu enifuna ukuthi ngibapheke imibuzo ngizocela nje bafethu ni like ni subscribe. Ngiyabonga mfowethu isikhathi sakho mfowethu.